egameni lenkosi yethu Jesu sishaya izandla kakhulu. Angizothi isikhathi kodwa ngizosho lokho inkosi ekubekile kimi. Haleluya. Ngicabanga ukuthi uzoqhubeka into kaMakhathini ayikhuluma ngayo last week. Kukhona into uNkulunkulu ayiqalile uyaqhubeka. Haleluya. Uyikhuluma ngendlela ezihlukene kodwa kona ushintshe yodwa. Wazi uMakhathini wathi la ngena khona ke mina. Wathi amadimoni aqala into entsha ukuthi abazalwane bangaphumi ebandleni kodwa babe sebandleni kodwa bewini kodwa babe sebandleni. Umoya ongcwele kimi ubelokhu ekhuluma ngalento kusukela ngalela sonto before uMakhathini akhulume ngayo. Ungikhombisa lento yokuthi akuyiwa futhi baMakhathini akusilona idemoni lamanje lalikhona kwaIsrayeli eJerusalema. Haleluya. Babengaphumi, babe baphakathi ebandleni kodwa benezinto zabo ezinengi uNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje kakhulu enhlizweni yami uleyo nto yonke leyo kodwa sizobheka ukuthi kumele kube nensali, kumele kube khona abasalayo noma ngabe iqoqo labantu abawu-20 out of 100. Angikhulumi ngeNtshongweni, ngikhuluma ngomzimba kaNkulunkulu. Inkosi ithi mibuke KZN ithi nansi insali of 50. Ithi mibuke Joburg ithi nansi insali of 50 out of millions. Ithi mibuke Cape Town ithi nansi insali. Hallelujah. Sizofunda ama-chapter alandelanayo nje. uHezekiya. Ngicela sivule kokuqala uHezekiya chapter 6 sifunde verse 8. Hezekiah chapter 6 verse 8. Yes. Kepha ngiyakushiya insali nibe nabayakuphepha enkembeni phakathi kwezizwe lapho nihlakazeka emazweni. Hallelujah. Amen. Incwadi kaHezekiya, uHezekiya wathandwa uNkulunkulu. Amen. Wathi entweni yonke yayenzeka ebandleni likaKristu wathanda uHezekiya. Wase ekhetha ukumtshengisa izinto ezenzeka emabandleni. Hallelujah. Amen. So ke usethi ke la uNkulunkulu kepha ngiyakushiya insali nibe nabayakuphepha enkembeni phakathi kwezizwe lapho nihlakazeka emazweni. Ngoba siyeza isikhathi senkemba kodwa isikhathi senkemba siyofika ibe khona insali. Amen. Bakhona abayosinda esikhathini senkemba. Sina sisenhlanhleni yokuthi you can choose now ukuthi ngifuna ukusinda esikhathini senkemba. Amen. Ngenkathi ibandla lihlakazwa ngenxa yokubi mina Nkosi ngicela ukuphepha ngingene kule nsali othi uyoyiphephisa. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela siye lapha ku chapter 8. Sizofunda nje la siloke sithi. Yes. Chapter 8 qala
khona soyishontisha qala khona verse 1 khona izozwakala kahle. Ezekiel chapter 8. Kwathi ngomnyaka wesithupha ngenyanga yesithupha ngolwesihlanu lwenyanga lapho ngihlele endlini yami amalunga akwaJuda ehlele ngaphambi kwami isandla senkosi uJehova sawela lapho phezu kwami. Ngase ngibona bheka kwakunjengokubonakala komlilo kusukela okungathi ukhalo kuya phansi kwakungumlilo kusukela okhalweni kuya phezulu kwakunjengokukhazimula nanjengethusi elimenyezelayo. Wayeselula kungathi isandla wangibamba ngesihluthu sekhanda lami. Umoya wangiphakamisa phakathi komhlaba nezulu wangiyisa ngemibono kaNkulunkulu eJerusalema esivalweni sesango legceke elingaphakathi elibheke ngasenyakatho lapho kwakukhona isihlalo sesithombe somhawu esibanga umhawu. Imali lapho sisi. Wayeselula kungathi isandla wangibamba ngesihluthu sekhanda lami. Umoya wangiphakamisa phakathi komhlaba nezulu wangiyisa ngemibono kaNkulunkulu eJerusalema esivalweni sesango legceke elingaphakathi elibheke ngasenyakatho lapho kwakukhona isihlalo sesithombe somhawu esibanga umhawu. Imali lapho sisi. uHezekiya uhleli nabazalwane sekwehla inkazimulo kaNkulunkulu. Iyambamba wambamba ngesihluthu uNkulunkulu wabela wambamba ngeinwele kwangathi uyamphakamisa phakathi kwamazulu nomhlaba wafe emtshengisa ebandleni. Amen. Ayilase Ntshongweni ibandla umzimba. Amen. Wamphakamisa wambeka phakathi kwamazulu nomhlaba waseyamtshengisa ebandleni. Ngenkathi emphakamisile ebuka uthi eJerusalema esivalweni sasemnyango legceke elingaphakathi elibheke enyakatho lapho kwakukhona isihlalo sesithombe somhawu esibanga umhawu ebandleni likaNkulunkulu. Mawungene esangweni uza ngizothatha njengalomnyango emva kwalesa sicabha kunesithombe sesilaphi ibanga abumhawu kuyafiwa ula ngaphakathi kwebheke kwesivalo ngasegcekeni elibhekephi enyakatho. Lesithombe sidala umhawu ebandleni. Ibandla alisakwazi ukumuva ngendlela uNkulunkulu alimisele ngayo ngoba maye nasi isihlalo somhawu. Mele umzalwane kwangathi inkosi iyamgcoba ayi kuzovuka isigejazana sithi nimbonile useyibonakalisa usefuna ukuthanda umfundisi then bese ukwenza kwaNkulunkulu kungenzeki ngenxa yokuthi nasi isihlalo singaphakathi. Amen. Ebandleni. Insali. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka sisi. Verse 4. Bheka inkazimulo kaNkulunkulu kaIsrayeli yayilapho njengokuyibona kwami esigodini. Wathi kimi, ndodana yomuntu, ake uphakamise amehlo akho ngendlela yasenyakatho. Ngase ngiwaphakamisa amehlo ami ngendlela yasenyakatho. Bheka ngasenyakatho kwesango lase-altare lesithombe somhawu sasisentubeni. Nkosi kubhekwa indawo zonke la. Akukhulunywa la ngeNtshongweni. Kubhekwa ngasenyakatho manje. Kuthi wayibo e-altare lesihlalo futhi sasikhona entubeni. Ikuphi la ngikhona ise-altare la. Kade entubeni yale-altare nasi lesi sihlalo somhawu sigebhile nakhona. Uzaqhudelwana ngokushumayela hhayi
ngingashumayelanga ngikhuluma ngomzimba kaNkulunkulu nasentubeni yase-altare nasi lesithombe somehow sikhona. Qhubeka sisi. Verse 6. Wathi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini abakwenzayo? Izinengiso ezinkulu indlu yakwa-Israyeli ezenzayo lapha ukuba ngidede kude nendlu yami engcwele na. Kepha uyakubuye ubone ezinye izinengiso ezinkulu. Siyabonga. Benza lezi zinto bacabanga ukuthi uNkulunkulu uzodeda endlini yakhe engcwele. Akazodeda uNkulunkulu endlini yakhe. Kodwa uzoba nensali phakathi endlini yakhe engcwele. Khona bazophepha. Akazodediswa yilama altare. Eyakhe indlu ingcwelisile. Owakhe umzimba ungcwelisile. So akazodeda. Hallelujah. Kodwa uthi ngiyawushintsha. Hallelujah. Ngiyawushintsha. Sezenzeka lezi zinto. Kodwa ngiyawushintsha. Eyoba khona eyovuka ingesabe noma kunje. Hallelujah. Qhubeka sesi. Verse 7. Siyaphuthuma. Wayesengiyisa esangweni legceke, ngabona bheka nanso imbobo ogangeni. Wathi kimi, ndodana yomuntu, gebhula ogangeni. Nanxa sengingebhulile ogangeni, bheka nanko umnyango. Wayesethi kimi, ngena ubone izinengiso ezimbi abazenzayo lapha. Ngangena ngabona bheka zonke izimo zezilwanyana ezinwabuzelayo nezilwane ezinengekayo nazo zonke izithombe zendlu ka-Israyeli kudwetshiwe odongeni nxa zonke. Amen. Umoya ongcwele le ndaba ngisafunda ngayo. Masizo uHezekiya wabona udonga kwathiwa kagebhule. Amen. Wathi segebhulile kwathiwa ngena. Uthe sengena wabona inengisi izilwane ezinabuzelayo egcwele abazikhonzayo. Umoya ongcwele uthi mina kunezinto esingakwazi thina ukuzibona ezimuntu. Ezidinga ukuthi ugebhule izwi ukuze sifike lezinto ezinabuzelayo ayikhonzayo egcwele kuye. uHezekiya wayengezokwazi ukubona ukuthi kuneyinengiso ezikhona eziyilwane ezincane ukuba uNkulunkulu akazange amnika amandla okuthi gebhula athe segebhulile azingena. The only word of God ewumafohla ekwazi ukungena enhliziyweni evalekri ikwazi ukungena ifihle izinto ezinwabuzelayo umuntu aseyikhonza kanti ziyisinengiso phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. Qhubeka sisi. Amen. Verse 11. Kwakumi phambi kwabo abantu abangama-70 bamalunga endlu yakwa-Israyeli, naphakathi kwabo uJahazaniya indodana kaShafati, kwaba yilona loyo enomcengezi wakhe womlilo esandleni sakhe nephunga lefu lempepho lenyuka. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini abakwenzayo amalunga endlu yakwa-Israyeli ebumnyameni? Kube yilelo nalelo ekamelweni lalo lezithombe na, ngokuba athi uJehova kasiboni, uJehova ulishile izwi. Hayi bo bazalwane, yilowo nalowo wephethe umcengezana wakhe ekamelweni lakhe ngoba ethi uJehova amboni. uJehova kukhona engekho khona. Isungamba umgode kamereni lakho uyikhonze lento yakho ukhona. Amen. Hallelujah. Ukhona ubone endaweni zonke uthi bakwenzile lokhu ngoba bethi uJehova kasiboni.
izalwane, akasekho umfundisi, akekho ongibonayo. Nansi into yami ngiyayivusa, ukhona uyabona. Futhi wathi kimi uyakubuye ubone ezinye izinengiso ezinkulu abazenzayo. Wayesengisa esivalweni sesango lendlu kaJehova elingasenyakatho. Bheka, nampo abesifazane behlezi belilela uThamuzi. Wathi kimi uyakubona lokho wena ndodana yomuntu na? Uyakubuye ubone izinengiso ezinkulu kunalezi. Wayesengenisa ebhekeleni ngaphakathi lendlu kaJehova. Bheka ngasemnyango wethempeli likaJehova, phakathi kompheme ne-altare kwakukhona kungathi amadoda ayishumi-2. Kwakukhona kungathi amadoda angama-25 efulathele ithempeli likaJehova. Ubuso babo bubhekene nempumalanga, ekhonza ilanga ngasempumalanga. Amen. Abesifazane ubafica ebandleni lenkosi bayalila. Uthi wena ayibalilela into ekhona. Kanti bahleli phansi nje bayalila uTamuzi phambi kwabo. Ayikho into abayilila kuJehova. uTamuzi uThongweni ngiphulela what it can be anything. Abanye bafika bekhala kanti indaba maye uTamuzi phambi kwabo. Abanye bafika bekhala kanti maye umuntu nje uyadlova. Wena uthando ayimfike ekhala kanti ukhala phambi kwesithixo sakhe. Lithi izwi lenkosi kwakukhona amadoda. Hayi yabona amadoda angaphakathi futhi ase-altare. Kodwa khonza ibandla liflathele. Wena uyitshela ukuthi ayisenawo la madoda, kanti la madoda sekunika umhlaba, asethola into azoyikhonza, asebheka ilanga elidaliwe uNkulunkulu. Hallelujah. Ufuna la madoda azongaflatheli la, azongaflathela umzimba kaJehova. Amen. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi mawehlake wacunuka uNkulunkulu. Amen. Asiphuthume sekuveli ku-chapter 9. Sengiyaqeda. Ikhona kodwa Insali esosala. Funda sisufunde verse 1. Qala verse 1. Siyavala manje. Chapter 9 verse 1. Wayesememeza ezindlebeni zami ngezwi elikhulu ethi, mazisondele izijeziso zomuzi, kube ilona loyo abe nezikhali zokubulala esandleni sakhe. Bheka, kwafika amadoda ayisithupha evela endleleni yasesangweni lasentla elingasenyakatho. Yileyo naleyo inesikhali sokubulala esandleni sayo. Enye phakathi kwawo yembethe lineni, inophondo luka-inki womlobi ngasokhaleni layo. Angena emanga seceleni le-altare lethusi. Amen. Hayi uyakhonjiswa manje. Ucunukile uNkulunkulu. Sekufike la ethi enough is enough. Wabona amadoda eza ilelo nalelo liphethe isikhali lamadoda. Kodwa khona eyodwa phakathi kwabo emphethe lineni emhlophe yasiphatha umcengezano noinki. Akufuneka Insali noma ngabe yenzeka okwenzakalayo, kodwa Insali yona iyadingakala. Haleluya. Yezimpi kaNkulunkulu athi ngiyayibona isondela, yasondela yaze yanyuka yeze altare. Ithe mifike altare, hawu haleluya, yasima ngasesithombeni sethusi elise-altare.
yayiphezu kwayo yaya empundwini wendlu. Wayibiza indoda eyembethe ilineni eyayinophondo luka-inki womlobi ngasokhalweni lwayo. uJehova waqala sekuzoqala umsebenzi kaNkulunkulu inkazimulo yasuka ekherubhi yahamba yayohlala phezulu. Inkazimulo yagcwala yaqala yasebenza. Sekuzosebenza uNkulunkulu. Haleluya. Sekuzohlungwa lensali athela chapter 6 izosala masengubhisa. Amen. Ayikwazi insali ukuyihlunga. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu yiyo ezohlunga insali. Ngoba uthi lokhu babekwenze makamereni bethangiboni. Ayibone insali nayo iyabubula emakamereni icabanga ukuthi uNkulunkulu akayiboni. Kanti uyayibona. Haleluya. Uyayibona ukuthi insisi. Verse 5. Umsindo wamaphiko amakherubhi wezwakala kwaze kwaba segedeni ngaphandle njengezwi likaNkulunkulu uSomandla lapho ekhuluma. Kwathi lapho eyala indoda eyembethe ilineni ethi, "Thatha umlilo phakathi kwamasondo ayingilizayo phakathi kwamakherubhi," yangena eceleni kwesondo. Ikherubhi lelulela isandla salo liphakathi kwamakherubhi kuwo umlilo owawuphakathi kwamakherubhi lawuthatha lawubeka ezandleni zakhe owembethe ilineni. Wawuthatha wafuma. Yes, Jesus. Kwabonakala kuwo amakherubhi isimo sesandla somuntu phansi kwamaphiko awo. Ngabona bheka nanko amasondo amane eceleni kwamakherubhi, elinye isondo eceleni kwelinye ikherubhi, nelinye isondo eceleni kwelinye ikherubhi. Ukubonakala kwamasondo kwakunjengetshe le-chrysolite. Kungathi omane ayinesimo sinye njengalokho kwakukhona isondo phakathi kweso. Ekuhambeni kwawo aya ezinhlangothini zozine. Awaphendukanga ekuhambeni kwawo, kepha lapho ikhanda lalibhekise khona alilandela. Awaphendukanga ekuhambeni kwawo. Wonke umzimba wawo nemihlane yawo nezandla zawo namaphiko awo namasondo kwakugcwele amehlo nxa zonke. Yebo, amasondo. Amen. Ngoba sizovala ngicela ungifundele uverse 3 noverse 4 chapter 9. Verse 3. Amakherubhi ayemi ngakwesokunene kwendlu ekungeneni kwendoda. Ifu lagcwala igceke elingaphakathi. Inkazimulo kaJehova yenyuka emakherubhi yaya empundwini wendlu. Indlu yagcwala ifu, igceke lagcwala ukumenyezela kwenkazimulo kaJehova. Wayibiza indoda eyembethe ilineni eyayinophondo luka-inki womlobi ngasokhalweni layo. uJehova wathi kuyo, "Dabula emzini phakathi kweJerusalema, ubeke uphawu emabunzini abantu, ababubule bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwe phakathi kwalo muzi." Yaqala yasebenza indoda eyayimbethe ilineni. Amen. Yabeka uphawu. Yabeka uphawu. Nathi ngibona ijongo. Amen. Ibeka uphawu. Ngoba bazalwane akubekwa nombani. Kodwa lithi izwi kubekwa ekwakuthi lezinto zenzeka bebebebubula. Ngoba
ngisho kunganje ebandleni, ngisho kunganje emzimbeni, kodwa ikhona insalo ebubulayo ethi Nkosi kodwa manyala mami lawa siwabonayo endlini yakho yilaba bazothola uphawu mayisifikile ingilosi engoba umhlophe ithi ngo-inki ithi ngo-inki ithi ngo-inki ithi ngo-inki ifika uphawu before amadoda aphethe ikhali ezimthakalo kodwa kumele sebekhona abanophawu. Oh, hallelujah. Akasukume nozalwane. Oh, siyadinga lolu phawu. Asidingela ukuthi siphakame ngalo. Sithi senza kahle thina. Kodwa kufuneka bazobubula ngeqiniso. Lolu phawu alivele lifike. Kodwa kufuna uzobubula efihlakalweni. Athi Nkosi, le ngithakale esebandleni lakho. Sizwele Jesu, sizwele. Kothi mhla kufika impi kaNkulunkulu nansi indoda ephethe umhlophe ibeke ibhulu ukufaka uphawu. Nendibiza ukuthi uthembeke abazothola uphawu abathembeke ngakodwa. Awuzothembeka ngoba uphakathi kwethu, uzothembeka nalawo ukhona. Nasemzini wakho uzokwenza kahle ngoba lolu phawu alingeni la kungenzeki kahle, la kungabubuko ngobubi. Khona namhlanje idimoni elikhona ekuvele kushawe izandla uma kwenzeka into embi kukhulunywe ngayo. Balapha bazobubula bathi Nkosi nangu ububi sekunyukele nasemafasiteleni. Awu Nkosi sizwele, awu Nkosi nesono esithandela kangaka. Sithi inkazimulo ezonyuka ihlala abadwele, amakherubhi ethwele umlilo. Inkazimulo kaJehova igcwele isibeleni lawo. Awu Insali, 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 Insali,
udinga abazokubula moyingcwele uma kungasahambi kahle abangazofulathele ahlale bakhonzilana kodwa bazophendukela kuwe babiza wena besethebelile awubathe zikhona izinto abantu asebephendukele kuzo eziphathekayo kodwa udinga moyingcwele abantu abazophendukela kuwe bafuna ubuso bakho egameni likaJesu noma kunje Nkosi uzothula noma kunje emzimbeni wakho uzothula noma amanyala ngemfithanayo sewuyikho ngwele kuNkulunkulu wethu awuzothula ekhaya labo abakhonza ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Jehovah Jireh.
laba ababulayo. Ake ubheke laba abafuna ubuso bakho. Baba wethu namandla egameni likaJesu. Yona uphawu ongcwele ilozokwenza ukuba sikhonze. Ngesibindi sishumayela izwi lakho. Ngesibindi sishumayela izwi lakho. Ngamandla egameni likaJesu. Baba siyabonga. Ukhulume kahle Nkosi. Baba uthe Nkosi ezwini lakho ufuna amadoda azophakamisa izandla ezigcwele aziphakamisele kuwe. Oh haleluya. Siphakamise izandla zethu sisiphakamisela kuwe. Ngenxa yalensali babona mama. Ngenxa yalensali Jehova. Ngenxa yalensali noma ikheli siphumile ukukuphisa kodwa ngenxa yalensali. Noma sabonakala kodwa igugu esilinene kodwa ngenxa yalensali siphakamise izandla sisiphakamise Amen.